soke ukufika komuntu wesifazane emyenini wakhe kuyinto enhle kakhulu. Yezwakala yingakho izwi likaNkulunkulu lithi ofumene umfazi ufumene into enhle, uzuzile isisa kuJehova. Noma umama epheka kufanele wazi mama ukuthi uyifavor kaNkulunkulu emyenini wakho. So ke entweni enhle kulindeleke izinto ezinjani ezinhle. Uma kuthiwa nje into yinhle kufanele ulindele ukuthi uzotholani into enhle. Kuba inkinga uma uthola ukuthi kulomuntu okulindelwe kuye ukuthi aveze izinto ezinhle, aveze izinto eziphambene kunento ebekufanele zivele kuye.